Sanibonani, I'm seeing a lot of requests at story time. Ngiyabonga for the engagement. Akwengihlala odabeni. I think isibalekile izimbili izinto ofanele ni-note. Yeah, nami sengi-free manje bengisemsebenzini mina. But izimbili izinto ofanele uyi-note ngami. I am someone who's spiritually inclined. Yes, ngiyabona nje ngelinye ilanga soyixoxa le esinye story time. Number 2, ngibe intombi ngaze ngamdala. By mdala 29 years and right now I am 32. So ngacalculate ke. But luckily when it comes to story sam sika going from being a maiden to just being a grown woman that I am today. Now it's another story time, but it was someone from emakhaya le. Yeah, nakhona story time esinye. But to get to the point, kwenzakalani? I had just gotten out of that relationship nomuntu wasemakhaya. So like Goli keke, I'm kind of sort of dating. Date ke like Goli. If ungakabi ready ukudate, hlala emakhaya. Meaning abantu bakhona izinto zakhona zi-inconsistent, abafana bakhona ba-communicate ngendlela kuningi. But ke I meet this guy ngihambe mall. I meet this guy, he's in his car nobhuti wakhe. Then they greet me, he approaches me. He is Zulu from Newcastle. So as some of you may know, ukuthi umZulu wase Newcastle no akanongoma bafana njengowaseThekwini futhi abafana, but kungase Newcastle umlisa. So we hit things off. Oh, nami lapho ngangizenza ugelo ohlakaniphile nje, I can say, ngokuthi ngamtshela ukuthi nginomuntu nami. So naye asho ukuthi unomuntu. And because I'm someone who's spiritually inclined, angikwazi vele ukufata and setha, ngiyazazi into zami ayihambisani nalokho. Futhi I'm like, yeah, I just need someone for just nje yabo keep me busy as a girl. Kumnandi futhi ukujola. So sivumelana nje ukuthi ayisojola. Fast forward, kube mnandi emjolweni. Aqala umfana a disclose izinto ngayi. First off, imoto ayidrivayo, udrive imoto, nami ngitshela ubhuti rights. Imoto ayidrivayo, turns out he's not taking the full financial burden of the car. His woman does. Kuqale kube red flag. He discloses his income. Ngicalculate income, calculate location esikuyo. Ngicalculate nanemoto, presentation. It makes no sense. Ku income ay displayile kimi angitshele yona verbatim ukuthi mina ngihola imali engaka. Ngikhumbula ukuthi ngavele ngabanda, nga realize ukuthi this one is a kept man. Mina bengitshela ukuthi ubhuti uyimele unezinto zakhe. Kanti ubhuti akayimele futhi akanazi izinto zakhe. Umfazi who takes care of almost 90% of impilo yakhe. Insurance cover umfazi, food, living expense, rent, everything cover umfazi. Yena I just pays for the car and then clothing account nama phone account. Leyo nto ingithuse. But ngibe nokuthi I'm sure i-situation yabo i-right. But the problem started when umfana esefuna ukuhlukana nentombi yakhe. Esebone mina I cover my whole expenses. I know how to live within my budget. I afford the location esikuyo. Nakhona it's nothing fancy, but I afford the location esikuyo, my car, my everything, all my living expenses mean. And anginawo ngisho ushintsha, anginayendiblish yokuthi nginakekele indoda. I think I just want to put this out there. Every woman is at risk ukuthi lento ingamehlela. Because you don't have to have a lot of money for men to want to control you, to want you to be dependent on them. Bayazama ukusicontrola ngokusmithisa, bayazama ukusicontrola about like so many other means. There's the classic one, nokuba GBV abantu besimame nje, it's other means yokuba control. But who is more likely a target to these kinds of men? If you're young, by young I mean 35 and below, you are more likely to be a target because of your career, your financial standing, your family's proximity to wealth, or your family's money. Ekhagini bakunakekela or unakekelwa imali zakho, but nje working women, working class of women, bonke bayi-target. Number 2, abantu abayi-target, kuyadabukisa ke kwalabo. It's the older generation. Ngizothi 35 kuyale phezulu. It could be women who have lost ama husbands. It could be women who are financially well off, but single and child free, some of them, or even have kids. Maga enzo nje ama 80s, sisibethu abadala. Nama 70s bonke ke lapho bayi-target. And it doesn't even cross their minds ukuthi they could be targeted.
Umfana ke usefuna ukushiya intombi yakhe. Uyishiyelana na intombi yakhe uthi ayimhloniphi ayimlaleli. And it turns out ishuthi bahlanganisa nogeli bagcina beyile kwageli. Ngithi mina why not ukuthi nina nihlale as a family? Why not call families into this thing? No, I'm tired mina ifamily sengiyibize kaningi lana. Sengikhathele untombazane akangihloniphi akangizwa. Ngithi mina akakuhloniphi when it comes to what? The way she talks to me, the way she treats me. Ngithi mina kodwa ke mina ke ngoba akuve nginjalo ngiyakwazi mina ukuyibona amaphutha ami ngithi kodwa nje nakho uyamchithela ngisho ukuthi uchitha nami ngithi kufanele akabuse uyazi ukuthi I think ngane dengezwa leyo ukuthi lo ubelethe intombazaneni vele ke mina I'm always on the side of the woman vele nginjalo nje ngixoki so ngithi mina hayi kodwa futhi ke nami I can't blame her because vele uyamchithela ingamphathi ke kabi leyo but futhi ngingabi nandaba but in my mind I knew ukuthi since this woman is supporting this guy is looking for a way out, not just a way out, a step up. He not only wants to leave untombazane but he wants to leave untombazane for someone he views as better up there. Okay, what are the signs ukuthi he wants something better up there? What has he gained from a relationship yakhe nontombazane? Just so we can cover that as well. Umfana ubekade ehlala ebackroom eSoweto intombazane yamlanda yomfaka emasabhabsini yamenza iCV yaqeda ukumenza iCV yam-applyisa yamtholela umsebenzi because he's not qualified for anything. I'm not even sure if now matric but intombazane literally built this man brick by brick. Istini uyasifaka siyagwegwa. Built this man brick by brick. Ampushe azabe umuntu to a degree ukuthi intombazane made sure ukuthi some major assets la endlini aonwa umfana, meaning baby thenga nansi umshini wokwasha mina I'll cover the other bases, baby thenga na umbhedo bese egameni lakho, mina I'll cover the other expenses. So he now has assets in his name because of untombazane, and now he's trying to leave untombazane for who? For me. Ingangiphathi kahle leyo futhi ingangihlali nje kahle neze ngoba nami ngiyabona ukuthi he wants something better, he wants a step up. Futhi angitshele in some other conversations we've had athi mina manjomani I wouldn't want to date you ngihlale emzini okuthiwa wowethu kodwa ungabi segamini lami, meaning with the little that he has and he earns uthi ufuna ukuthi leyo ndlu makuthi sithatha ibond kofanele ukuthi ibe segameni lakhe ikhokhelwe uyi bese ukuthi kushuthi ke mina ngizokhava i-installment zeyimoto and other living expenses. He tries to break up with his woman one day. Angithi usengitshelile ukuthi mhla mina naye sihlala ndawonye things will be in his name. Ngingayithandi futhi naleyo but at that conversation ngingayibuki as a red flag. Ngisho ukuthi vele indoda fanele ibe yiyona, fanele ingakhela umuzi, fanele ingithengele umuzi, but anginakile ukuthi this is a game. Fast forward 2 months into us dating, he gets caught. Futhi I suspect wabanjwa ngamabomu. Untombazane abuye ngelinye ilanga intombazane sembambile angaxolisi. In fact avela aqhamuke athi ngeke ngimncenge. Hayibo. Athi ngeke ngimncenge. Abuye emsebenzini ehaza ngo18 angihlala upstairs. Agijima. Athi ngimali athi uyahamba masibanibani. Ngithi mina uyahamba athi uyahamba masibanibani. Ngithi mina uyapi? Ngibe worried phela relationship yethu le. Athi yena hey uthe uyahamba usibambile mina na ukuthi siyajola futhi uthi yena uyahamba. And angizokumncenga. Ngithi mina habe ngeke uzumncenge. Athi yena ngeke ngimncenge. Ngithi hayi ngeke. Mncenge lo muntu lona nezinto ndawonye, your lives are codependent. Awukwazi phela ukuthi umyeke lahambe kanjalo. Athi yena ngeke angimfuni. Ngithi mina khathi mina ngifika kwi relationship yakho uthi nomuntu mina ngakutshela ukuthi hayi I don't expect much, I don't wanna own indoda. Mina ubaba wathi indoda impongo kumphathe kabi ke futhi nalokho because vele ubaba washo ukuthi indoda impongo ngeke uyi-own. Ngathi nje mina mina don't wanna own you. Hayi hamba buyele kuye. Athi yena no ungasho ngavele ngashintsha ebusweni. Ngathi hey wena ungazongithwesa mina izono zakho, ungangifake mina ezintweni zakho. Uma uhlukana naye hlukana naye futhi uma uhlukana naye nami nawe kuphelile abe uzongifaka mina la ufuna ukuzosulela ngami izono zakho nalo ntombazane. Ungangifaki mina kule nto yenu. Umfana angakholwa. Nangempela ngithi hamba oxolisa, phuma futhi la endlini yami. Hamba oxolisa. Umfana nyobo ahamba abuyele entombazaneni ayoncenga. Ngamtshela futhi ukuthi ngalelo langa sihlukene. Stress esangishaya lapho sengiyi home wrecker. Ngavele ngathatha ijim. Ngajima.
gym yangikakisa ini ngajima sengenzela ukuthi nje mengibuya angangifici la endlini ngajima hamba ngayo gym ngathatha membership nomngane wami omunye inkosi yami ngamrecruiter sawujima naye hayi ngijime umfana axolise entombini intombi imxolele but on condition ukuthi uyena osezonakekela zonke ama responsibility alapha endlini ba relocate futhi from the area we were staying at baye kwenye area futhi uyena umfana osezothola onke ama responsibility ala ekhaya ithi intombazane nje ngeke ngondle wena ubuyinakela intombi yakho le yimina hayi ngithi ke kuye ke manje uzokwenza njani ke manje njengoba usuzothwala yonke into hayi intombazane ivumeke bancengana bebuyelana angifonele ke nami mhlawumbe sekudlula amavikinyana sengamukele nje ukuthi ngiyibhedi ejimayo ngoba angifuna ngifice endlini futhi nje ngifuna ukudila naye hayi athi sebebuyelena ngincenge uthi nami kodwa ngangingenwe yini ngibuyelane nami naye buyelane nomfana uma sibuyelana kube mnandi futhi ku relationship kudlala umaskandi la ekhaya iyapheka intombi le yimi kuyasinwa kumnandi kuyaculwa kuyaphunywa futhi for outings picnics nje nakamayimaye sake safika but sipush nomuntu akangitshelile njalo mina ukuthi behavior yakhe endlini injani futhi angihlangene siphusha nje kube mnandi bese kuthi once linyana day I think it's a Friday I mostly work from home so ngiyayibalansisela nje ngoley'hlanu futhi vele there's flexibility in the work that I do seasonally busy yasemsebenzini ngolesihlanu thizeni ipheka beef stew it's one of his favorite meals ama-veg astimiwe eceleni nje ugirl is jolling kwangahlekisi kodwa kwakumnandi kodwa kwangahlekisi ekugcineni okay ngimphakele abuye emsebenzini ngimphakele afike notshwala no ugirl wayethenga utshwala ya ubhiya nje ifridge ihleli nobhiya okay kube mnandi ngivula ubhiya ngimnike kube mnandi umfana hambe because he came out of work early ukuze azoshesha ekumemo umfana hambe yakumemo kuthi ngabo 6 nje ngirelaxile like sekuhalele sekuntamba amamo manje papa ngizwe huthi ngithi mangilunguza ngapha ngibona imoto yakhe yami athi ngiyeza ngigijime ngiyomvulela enzansi noma anganoma igedi walifica livuliwe yini angene phezulu athi masibanibani ufuna ukukubona ngithi mina masibanibani ungaze lapha athi yena no ubonile ukuthi endlini angikho happy mina ngaphandle kwakho usethe ufuna ukukubona ngithi mina ubone ngani ukuthi awukho happy wena ngaphandle kwami uthi nje uyayibona nje ibehavior yami shuthi lona obefika adle la ajabula unkabi afike le endlini aphukula umlomo ngabona ukuthi hayibo lo doti lo bastard lo ngithi ke mina akawungichazeleke uzongazi as who uMasibanibani athi yena no uzokwazi kufanele akwazi manje because vele ungenza happy she must accept ukuthi ukhona ngithi ngeke uyiboneke leyo nto mina I'm from KZN tsida ngingoduso yakho futhi nakhona ukwazi ukuthi mina ngibe ingoduso yakho naye abe ingoduso yakho fanele umshado umlobola uMasibanibani uqede lapho uzothatha mina that's the only time where it's permissible ukuthi angazi ngithi mina usufuna ngikwazi amantombazana nasegoli angikhombe mamoli angikwazi ngamtshela ngathi mina yeye lobu buso ngibulwele mina futhi igama lami ngilwele la egoli angizowiswa nje umjolo ungiqumbe phansi ngifundile ngizamile ngilwile ngizabalazile usuzongiqumba phansi ngomjolo ngithi ngeke uyiboneke leyo nto long story short umfana bezama ukureconcile nontombazana after that scandal ngithi angifuni ngisho ukukhuluma naye efonini ngijwayela kabi ngasho futhi ngathi yazi ukuthini wena inkinga yakho yini inkinga yakho wena ukuthi ufuna ukuthatha le njabulo yizwa la endlini uyitransfer uyise uMasibanibani empeleni wena uMasibanibani uyamthanda futhi mina ungenza isilimo uthanda yena ngoba njalo manke kwajabula mina nawe kwawo phakathi kwethu kufanele kungene yena phakathi ungijwayela kabi wena phumphele futhi la endlini yami hayi nya singahlukani ke lapho nya ivele igula udu irelationship yabi ingabe sasinda avele nje ayifasa umfana athi nje ngiyamshiya ngithi mina umshiya uthembeni athi ngizoyibona lapho bahlala uye untombazane
umfowabo. So lo ntombazane is not only supporting him, usupporta nomfowabo. Yebo umfowabo uyatohoza naye uyatohoza, but nje it's a co-living situation. Ngathi mina, if you leave that girl, kufanele ukumele ukuthi wena uzoba indoda, uphile ngozuka bakho nosheleni bakho namashumi. Uyibona ukuthi uzokwenza njani. Kungabi ukuthi usazophinda futhi ube nomuntu wesifazane ozoma pay kwakhe. Ngoba abantu besifazane when they leave, bathatha kwasitini, bathatha kwasani. Ngisho ngabe isitini suku foundation, they will break the house down befune leso sitini. Ngathi you must learn a lesson ukuthi abantu besifazane angeke wakhe ngamandla umuntu wesifazane, kwangadalela ukuthi kube njalo. Because umuntu wesifazane has an understanding ukuthi indoda iyohlela izenzela. Awukwazi ukucheater while ubelethiwe. Ucheater kanjani ubelethiwe? Ngelangeni umfana uyayazi into ayenzayo, imini ongazi lutho la. Ntombazane ngosuku lomhlukwana, ntombazane iyadayisa iTV eyayo, ifridge eyayo, carpet wayo, usofa wayo, nje intombazane iyadayisa ke ngalolu langa. Yena uyidistance ile, it's a weekend. Ntombazane idecide okunye uyakudayisa iyomuva inodade wami. Iyamfonela, baby ngicela uze. Futhi inkosi yami kulontombazane, wo Thixo mdla engibona, futhi ngeke ngasingafiki kulesi story. Siyayifanela nje, uyayibonela futhi naye ukuthi wayesenkingeni. But ke yare my sister. Baby ngicela uze uzothatha izinto zakho. Ngicela uze uzothatha izinto zakho kanjani njani. Athi hey thatha noma yini ofuna ukuyithatha lapho ngiyeke phansi mina. Khali yani intombazane yayimfonela ngalelo langa imuncenga ithi ngicela silungise izinto, ngicela silungise, ngicela sikhulume, begging him ukuthi bafixe izinto. Ngithi mina uyazi lento oyenzayo kimi is a red flag. Ukuthi wena awuboniseki, awukhulumiseki futhi awuncengeki. Uma umuntu wesilisa uncenga umuntu wesifazane ekhala uyathoba. Futhi kwankomo zakho awusayikhaleli inowayifaka kulo muntu ngoba uthi wavela kuye kubo. Athi njena anginendaba mina nakho lokho konke lokho engiphathe kabi lento, but I won't lie, ngiyangiphatha kabi ukuthi usezokondliwa yimi kakhulu leyo phatha ngistress. Futhi ngase ngithi hayi shuthi silahlweleke kimi ke lelo muntu. Umfana bahlukane nentombazane, athathe into zikamfowabo bamove in. Luckily some of the furniture belonged to him. Aqale akhuluma indaba yokuthi ya kufanele installment semoto asinakhuza siphoze for 6 months noma asidelay sibe sincane ukuze ezokwazi ukucover insurance, ukuze ezokwazi ukucover izinto, ukuze ezokwazi seyapatanisa manje. Ngimtshelile mina ukuthi angamshilo yantombazane. Ngithi mina kodwa kube wangilalela. Aqala ukukhuluma namabhenki, aqale nje iprocess ibe nzima. Bamove into a small bachelor nomfowabo, bayazama ke manje ukusurvive. Bashiya intombazane. Ngibuka mina le process ngiyenyanye yonke. Futhi ngikwaze emoyeni wami ukuthi this thing is going to come back and haunt me. Ngithanda kungathandi. Nangempela kwafika kwangihonta. Umfana samslingena day. Athi ufuna ukulungisa izinto zakhe because I'm also someone engaba clear kuye ukuthi ngisebenzisa amakhambi esintu. Yebo ngumuntu wesintu. Ya ngiyakholwa, ngiyakhuleka futhi ngumuntu wesintu. Uyakwazi konke futhi lokho ngami. Athi kimi uyahamba uya kulaba abantu abake bamsiza ngomunye unyaka ukuze into zakhe ilunge. Ahamba ayogquma abantu bangari lapha yakamgabe. Agqume kubantu bakamgabe. Mabuya kimi abuye ngimenyanye, abukeke mubi. Ngimenyanye ngisho ukuthi yo lento ayiqhume ngayo yimpi. Anyanyise nje ngima ngimbuka. Kusho ukuthi nami futhi bengikwenye regiment as someone who's spiritual, and I had a bit of a situation nje yokuthi spiritually ngangekho okay. Uyangazi ukuthi there are days where I pause, I go nje, we are not intimate because we regime, whether it's 5 days or 7 days, even 10 days, ngilo umuntu nje. And uyangihlonipha kuleyo party. Nalokho ke futhi ngase ngibona uNkulunkulu wami uyena lo wamathongo wamaZulu. So avela umuntu ke ngimtshela ukuthi ngwi-regime vele mina. Athi naye hayi usaya kubantu bakahamba yoqhuma abuye mubi, abuye eqonqile kungathi uginqwe phansi. Abuye nje mubi. Long story short, kulo weekend umfana angisajusa. Meqeda ukungisajusa, we had not planned on being intimate, but angisajusa. Meqeda ukungisajusa ngingalali ebusuku. I did not sleep that night.
Uma ngingasalala ebusuku, I'm sorry lama video ngizama ukuthi abe wo 4 minutes. Uma ngingasalala ebusuku ngiphupha ini na? Mina ke I'm someone who's very sensitive spiritually. Ngiyashesha ukuzwela, ngiyashesha futhi pick up ukuthi something is not right. Ngiklinywa zino nebusuku. Ziyangidonsa futhi ziyangihudula nje, ziyangishashabuza nje. Yabona mekuthiwa ngihlangane nengwadla. As someone oyaziyo horrible terrible sleep paralysis. As someone oke wahlaseleka walimala futhi nje impilo yami yalimala up to 0%. Ngiyawazi lo shunu wokushayeka. Uyazi ingihudule lento ebusuku ngivuke ekseni ngi-empty. Ngiphefumula ngenxeba. Ngibe nokuthi hawu cha lo muntu kaka ongidudulayo. Usebenzisa ushuno ofresh kanjena. Hayi lento angishaye ngaya ngiyazi. Ngibuka emakhaya ngibuka emuva but ngiyibuka ukuthi yini engiyenzile out of routine ne out of character but ngiwuza ukuthi lo shuni musha. As someone who spiritual bazongifakazela ukuthi uyamazi umthakathi omdala mevusa into zakhe but uyawazi noshuni omusha. Ngiwusho ukuthi lo shuni musha. Ngibuka emuva ngibuka phambili. Ngifonele nabantu abangigayidayo spiritually le emakhaya ngibachazela isimo besho ukuthi hey lento yakhe asiqondi kodwa khona siyilwane. Ngimfonele naye ngimtshele ukuthi uyazi ukuthi the only thing I could identify ukuthi lo uhambe wayoqhuma wabuye mubi. Mebuye mubi wangisajusa. Mengisajusa ngivuka ebusuku sengiklinywa zilwane. Ngimqonde ngithi hayibo uyazi ukuthi lana kukhona into engayiqondi kahle. Angazi noma lento obuyoyisebenzisa izolo ingihaqile yini. But ngakuchazela ukuthi ngingumuntu ozwelayo when it comes to izinto kamoya. Ngiyazwela ngisho ngabe kuthiwa umuntu uhabule kabi yena. Mezolala nami empedeni leyo nto yakhe izomcindezela izongishaya. Ngimtshele lokho ukuthi hayi no angikho kahle angikho right. Afike kimi azongibona ephethe yogurt for the first time ever. Uma ephethe yogurt ngikunote lokho ukuthi he doesn't even know. He knows kodwa futhi ukuthi I don't like sweet things. I'm more of a savory kind of girl. Ngiumuntu wenyama more than umuntu wamakhekhe nema yogurt. But for the first time afike ne yogurt. And ngiyamazi ukuthi he's broke. Why is he buying me yogurt? But uzwile ukuthi ushuthi ngiyagula. No, my baby is carrying. Nakhona iyogurt yakho ne chocolate flavor. Afike azongibona. Ahlale la kusofa athi no baby ngizoye kwahamba. Laba abantu bakamgabe ngoba shuthi bakunakhuza into abayisebenzisayo shuthi ayihambisani nawe ziyabheda kanjani. I will stop going to them. Uma ngisalalelele ukuthi he will stop going to them. Ngingabi okay. Iyogurt ngiyibuke kungavuma ukuthi ngiyithinte ngiyifake efridgini. Ngilale ebusuku. Ingangiphindi lento. Phela ngikhathele ngibe nokwethuka ke sengilokhu ngithuka. The next day uma ngizwa iphimbo lakhe efonini kuvele kuthi ngabona lapho ukuthi la ziyakhala kwanento ethi phakama uyobuka leya yogurt. Uma ngiphakama ngiyobuka iyogurt inkwantuliwe yavulwa. Ibe kwenziwani ngale yogurt? Mina ke one thing ngami nguMazulu azayithole. Mina ngaqala manje ngiqamba uyitshela ukuthi ngiqamba amanga. Umqondo wami nje uyaspeculator futhi kabi. Futhi ziningi izinto emhlabeni esengiyibambe ngokuthi nje ngiyayilandela leyo wild thought emqondweni wami. Ofuthi abanye bazothi it's intuition. Mangithi ngiyayivula iyogurt. Not only was this yogurt opened, it was tampered with, igoqoziwe. Ngafanda kanjalo ukuthi umfana uzama ukungihlisa. Ngamfonela. Ngamtshela ngathi hayi ngiphuma ngifonelile abantu bamela ababonayo. Bathi umuntu obezama ukungilawula ngelwane, bezama ukungidlisa. Ngathi idliso likamoya. Ngathi kodwa the umkhulu uzohamba nqunu uzombhonya lo muntu uyohamba nqunu. Ngathi yabona ke this time baby kuzo zonke inkinga yabona ke la this is the final straw. Waphendula ngelilodwa umfana wathi baby wena uyathandaza umuntu okhulekayo mnikele kuNkulunkulu lo muntu obefuna ukwenza lento. Ungavuma abantu bakushintsha inhliziyo. Mnikele kuNkulunkulu umthandazele. Ungavuma ungamloyi baby mthandazele. Kwasho umfana ezama ukungidlisa.